Bazalelwane ngiyabonga. Indlela eseningamukele ngayo esimeni sama-social network. Ngizocela ukuthi mangikhuluma nani nginihloniphe ngoba some of you abahloniphekile. Kodwa nina ngizonihlonipha abanye bena abahloniphekileyo ngoba phela emhlabeni ngeke vele sihlonipheke sonke. Bakhona abanye abawusizi nje. Ke ngihloniphe nina. Ngani zami niwazi amamenazi ukuthi yini. Ake ngihloniphe ngukhipha ushephisi mangikhuluma nani. Yeah. Cha abazalwane benkosi ngiyabonga indlela iseningamukele ngayo kuma social network. Niyayijabulela yalo zenu ezinifaneleyo ngoba phela ngoba ngu-uncle nje ningibekile eSouth Africa ngiyabona manje ngichumene nabantu ko-Germany ngichumene nabantu ko-New Zealand ko-Cape Town ko-Goli bajabulela ukuthola iyalo eyihlelekile. So ngiyabonga kakhulu into eniyenzayo ngiyatrenda bakwethu kakhulu. Ngiyabona abantu bangishare abanye bangishela bathi uncle ubuso bakho noma bunje kodwa sizobekezela. Ya ungahleki yonke kuhleka wena mina. Cha bakwethu angazi ngithini. Uyazi angazi ngijabule ngendlela angazi ngithini. Uyabona ngoba ngibona ngihlenge loudspeaker nje indlela engijabule ngayo. Mantombazane ngizonicela ke nonke ninifaka amabonding ninenixhumayo. Uyazi ngashela ingane omunye urabish ngiyawushela kanti ufakele enwele exhumayo. Uyazi ngiyabona ngihamba no Beyonce. Ngigijima no Beyonce kwamina ngiyibona ku Jay-Z. Mangihamba ngodlala naye lo muntu ngakusosa. Uyazi ngilale no Beyonce. Ngiyavuka ekseni ibonding ayisekho. Awu sengivuka noMandoza. Mantombazane ngiyacela ngani zami ngoba ku December please ibonding phansi. Shaya ikhathi sesitayeleni uyabona manje kudliwa amakhathi. Bolova nishaya iTimbaland. Umjida ongenayo iTimbaland ufana nomuntu ongazi ukuthi akanayo ingqondo kahle akaphelele kahle ekhanda. Vele ube nayo nje iTimbaland umjida ushayisweke. Ushayisweke. Yazi ngijabule indlela engamukele ngayo. Kahle ngidlulisa ukubonga. Ay Niyajabula qhubeka nishare ngijabule nisazovelelwa yimina angifikile ngigayelekile uncle asikhulume noma inini mufuna sikhulume. Ngijabule ngihappy ku Instagram uncle Somahlaya Facebook uncle in and out bahamba ufikile uDecember siyacela nenisuke emakhaya endaweni engekho kahle civilized. Ningabhukuthi ngezagile eBhish. Nizolimaza abantu yazi omunye uthi ubhukuthi umuntu eBhish usevuka uvikisa gila. Bakwesi ningaphathi izagile eBhish. Kube mnandi eDurban mantombazane ngani zami ngiyacela ngabe nisayifaka lezi nwele exhumayo ake nishaya amakhathi popcut kube mnandi kube mnandi nje South Africa sihlelekeni. Ngithi mina uncle Dagi siyabonga iphathani kahle.